Welcome to Mzansi Uncovered, bringing you trending South African stories daily. Please subscribe for daily updates. Sebekhipha namaphoyisa asengijubulile la ngerapha bullet. Njengamanje nje la. Tsho njengamanje sekuyisilonda esibili manje ufika ulinyalelwa zingane sekuphinde kulinyazwa wena futhi njengamanje. Kunjalo mfethu. Bese bejubula abantu la. La ngabaleka kakhulu ngakuyela la ngijubula iphoyisa. Okay. Justice for Dlamini twins, justice. Justice. Justice for Andiswa, justice. Justice. Ngicela ukuthanda ukunibonga nonke ukuthi ningeseke ukuthola ubulungiswa. Into eniyenzele mina ningagcini ngokuthi niyenzele mina kuphela. Niyenze nakwabanye. Nami ngizimisela ukuthi makukhona onenkinga naye nami ngisukume ngibe ingxenye yabantu abalekelelayo. Yes. Istatement sigcine sitholakele. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ngibonge ngithini. Sitholakele ikhona indlela eyaphambili njengamanje. Ne footage kuthiwa izotholakala. Ngizon update nje ngizolonga ngine updater xhumana nawo futhi obhuti laba engisebenzisana nabo ama leaders uma ukuthi ayiphumi iyeso. National spokesperson useconfirmile ukuthi bayile enkantolo enkulu bayithola imvume yokuthola ifootage. So ngilindele icall yamaphoyisa nanoma yinini kusuka manje. Ansi into engizoyisho abanye obaba kumina, abanye abafowethu, abanye bazingane kumina, kodwa into engiyibonile ubumbano, ubuntu. Into engiyibonile kuna nonke ubunye. Uma singahlangana kanje, kuhlangana amaqembu ezepolitiki, kuhlangane ama NPO, ama NGOs, nelizwe sizoshintsha. Cela ke sesihamba bakithi sihambe kahle emgwaqweni siphephe siye emakhaya silinde wona kumhla ka7 umhla ka7 sobe sikhona asiwasebenzisa social network platform kwenza umsebenzi wesizwe. Uma kunomuntu ovelelwa noma yini memezana simemezane sifike sibambe sonke. I-hashtag yethu izothi #fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Ubuntu umphako ongaboli. Africa my continent, Africa my home. Africa the land of our ancestors. Africa the land of my birth. Phansi ngama-drugs phansi. Phansi ngabantu abaphezulu abathesa ama-drugs ey'nganeni zethu phansi.